Alikho elishona lingenazo ezizalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Akwethusi okwenzeke eShayamthetho. Luhlasele udlame lobulili ogwini kanti ke atshalwe enkalo zonke amaphoyisa. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo Siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umhlazi wezepolitiki uZakhele Ndlovu uthi okwenzeke eShayamthetho sesifundazwe eKwaZulu-Natal kamumva nje akuthusi kangakho njengoba kuyinto eyenzakalayo nasePhalamende likazwelonke kuzokhumuleka ukuthi iqembu lomkhonto wesizwe lifake isiphakamiso sokuqetula undunankulu uThamsanqa Ntuli ngevoti lokungabethembi ubuholi bakhe kepha ke banqaba ukuvota okuvulelekile kubuka wonke umuntu bafuna ukuyimfihlo okuphethe ngokuthi ke kusuke uthuthuva eShayamthetho kwaze kwabizwa amaphoyisa. Umhlaziyi wezepolitiki uZakhele Ndlovu uthi usomlomo eShayamthetho KwaZulu-Natal wenza okufanele nokuvunyelwa umthetho wezinkantolo kuleli ukuthi athathe isinqumo asizwayo yena. Usomlomo noNtembeko Boys wanquma ukuthi amalungu eShayamthetho avote kubuka wonke umuntu ngesikhathi iqembu lomkhonto wesizwe lifake isiphakamiso sokuketula undunankulu uThami Ntuli ngevoti lokungabethembi ubuholi bakhe. Ithi-ke into kufanele kube yiyona leyo legislature edecidayo ukuthi ifuna ukusebenzisa i-secret ballot yini noma ifuna ukusebenzisa i-open ballot. Uzokhumbula ukuthi ngaleskhathi uJacob Zuma president kwafakwa emotion of no confidence yagcina kwenziwa yona i-secret ballot, but i-constitutional court, which is the highest court in the country, took a decision ukuthi kokubili lokhu kulawful. So but it's up to iParliament lelo ukuthi lisebenzisa yiphi. So uSpeaker iConstitution imnikeza amandla ukuthi kube uyena odecidayo ukuthi usetshenziswa yiphi indlela yokuvota phakathi kwe-secret ballot ne-open ballot. uNdlovu uthi umkhonto wesizwe wawufuna ukusebenzisa ithuba. I-MK njengoba yayilwa kangako ukuthi kusetshenziswe i-secret ballot ingoba yayinaleli themba lokuthi kunama-MPs e-ANC asympathetic uJacob Zuma njengoba phela sazi ukuthi i-ANC uJacob Zuma wayewu-president wayo. So kunabantu abaqashe kwi-ANC kodwa deep down kuthiwa bayi-MK. So i-MK was banking on lawo individual MPs ukuthi mekuyi-secret ballot angayivoteli i-MK. I-ANC ngakolunye uhlangothi yayisaba ukuthi ngeke kunabantu engabathembi, so ukuze babambe kahle ngcono kube i-open lokhuzana kwaziwa umuntu ukuthi uvota kanjani. Kanti uthi uthuthuva olwasuka eShayamthetho aliqali KwaZulu-Natal. Yengaqali sesabona nakwezinye indawo kukwenzeka from national government to provincial and then even now nakomasipala ohulumeni basemakhaya. But akusiyona into enhle leyana efanele sivumelane nayo because abaholi kufanele benze i-example, basethi i-example bangasebenzisi udlame because isend message kubantu ezweni ukuthi it's okay ukusebenzisa indluzula. So siyabantu efanele mesenza into sikhumbula ukuthi kunabanye abantu abasibukayo. So njengabaholi bona afanele benze izinto ngobudlapha because abathi isithombe esihle. Nanokuthi ke ukukhombisa ukuthi abantu sebekhulile ngomqondo afanele basebenzise indluzula. And iSouth Africa sikhumbula ukuthi i-products of ama-negotiations fanele negotiate, fanele si-conciliate, fanele si-compromise. So if umuntu engekho willing to compromise then ngiyacabanga ukuthi ngesikwazi ukuphilisana siyabantu because asiboni ngasolinye. So fanele sifunde ukubekezelelana, right? Sifunde ukusebenzisana. So but lanto esayibona laphana ayinhle neze yimbi. I hope ukuthi ngeyiphinde yenzeke.
Isenzo seqembu lomkhonto wesizwe asehlanga kahle kwabaningi. I think this was a strategy se-MK sokuthi because abantu bayabuzana MK sivotelile yathola amavote amaningi kodwa sishila ukunegotiate nje nelinye iqembu or amanye amaqembu ukuze iphathe uhulumeni waKwaZulu Natal. So bazama ukucorrecta leyo nto kodwa manje bayicorrecta sekulate yabona. So ngicabanga ukuthi this was a smart move, but I think politically you could argue ukuthi it makes sense because bazama ukubonisa abantu ukuthi bazamile ukuthi bangene kuhulumeni kodwa manje sekulate. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Isifunda uGusi lokhu sengezinye ezihamba phambili ngesibalo esiphezulu sokuhlukunyezwa kubulawe abantu besifazane nezingane phecelezi iGBV. Iziko lezindaba libheke izigameko esike sabika ngazo kulonyaka saxoxisana neshoshovu esilwela ke amalungelo omphakathi weWomen of Umthwalume uNombuso Sibisi. Ngokusho kwakhe ke uthi ngenzeka ukunyuka kwezigameko kudalwe ukuthi umyalezo wokuqwashisa nokulwa ke nalesihlava awufinyelele kahle emphakathini. Yize uhulumeni eyenza imizamo yokuqwashisa nokulwa nesihlava sokubulawa kwabantu besifazane nezingane phecelezi GBV, kodwa kubukeka sengathi umyalezo awukafinyeleli kahle emphakathini njengoba izigameko zokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane nezingane kwisifunda ugu zisaqhubeka kunokuba zehle. Sizoke sibheke izigameko ezenzekile kulonyaka ezinye ezidlule nemphefumulo. Ukubulawa kukaNokwandambili wasemalangeni emzinto muva nje ebulawa isoka lakhe kwashiya abaningi benemibuzo ngesihluku esenziwe isoka lakhe. Isoka likaNokwandambili uLungisani Shabane ubengaphandle ngoshwele wabe sembulala emgwaza ngemuva kokususa ingxabano kade emvakashele ebonakala ukuthi uhabulile. Ugwazi uNokwanda amanxiba amaningana maqede waphumela emgaqweni lapho agwaza khona wonke umuntu ayehlangana naye emgaqweni wagcina ebulela abantu abane sebebonke. Lona ugcine ngokuzilengisa naye ehlathini eliseduze. Isishoshovu esilwela amalungelo omphakathi uWomen of Umthwalume uthi kungenzeka ukuthi uhulumeni akakafinyelelisi kahle umyalezo emphakathini. Ngokubuka kwami ayikofikeleli kubantu besilisa noma emadodeni ngoba lento ungathi isuka kuyena umuntu wesilisa uhlula noma ngabe umuntu eyaliwe ngayo kodwa aqhubeka yenze ngoba angese sisho ukuthi abantu kazana nje kuphela abayenzayo. Sesike sabona sathola ukuthi even ngisho abantu abayimaphoyisa by profession abaziyo ngalezinto kodwa nabo bazithola sebebulala abantu besifazane nobehlukumeza abantu besifazane. Singagxeka mhlambe indlela abantu besilisa abakhuliswe ngayo emakhaya okanye umuntu usuke kuyicharacter yakhe nje ezekhula ukuthi abe umuntu okwazi ukwenza izenzo zobulwane ngoba phela ukuhlukumeza nokubulala isenzo sobulwane leso. Ngokombono wakho ucabanga ukuthi mhlambe indlela abakhuliswe ngayo emakhaya ngokwami nokocwaningo lami ngendlela esengeke ngabuka ngakhona lento iya ngendlela umuntu asuke ekhule ngayo noma asuke ekukhuleni kwakhe ehlukumezekile noma omunye uthola ukuthi izinto azibonile. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ukhule ekhaya ubaba ekwenza lokho yabo. Omunye uthola ukuthi abangani ubabone abangani bekwenza lokho. Omunye uthola ukuthi ke isikhathi esiningi ke manje into esengike ngayithola ngoba as much as ngivikela abantu besifazane abantu besilisa ngiyaxoxa nabo. Into esengike ngayithola ngitholile ukuthi kunaba ukuhlukumezeka kwabantu besifazane kuqhamuka kunabantu besilisa abahlukunyezwa abantu besifazane. Asiyike ekuthini ekuthandaneni kunabantu besilisa abakhule bengabazonina bengabazoma babo babalahle ngababo. Lo muntu ukhula eneenga noma angaba nonkosikazi noma angaba nentombi kodwa leyanto ayipheli yokuthi ngiyamzonda umuntu wesifazane. Besicela nje usibalele mhlawumbe izigameko ezimbalo sokwahlangabezana nazo la nawe ezakushiya nje uhlukumezekile njengoba phela nisebenzela umphakathi nawe into ethinta umuntu ukubulawa komuntu nokuhlukumezeka komuntu nawe kuyakuthinta ezakushiya nje nawe uhlukumezekile.
Yeah. Angibonge sathinta nje indaba yamafutha. Indaba yamafutha ke ebalimbiza ngomaligaju iyahlukumeza kakhulu. Ongangendlela ukuthi namanje mengabe kukhulunywa ngomafutha angibi right. Enye into indlela umafutha awayebulala ngabantu besifazana bese yabalahla kabuhlungu. Ngizibuza ukuthi laba bantu kuba abatholwanga kusho ukuthi babeyogcina bengangcwatshwanga because bakhona abanye bagcina bengatholwanga. Enye into edala ukuthi bekuhlungu kakhulu ukuthi umafutha kwathiwa uzibulele, yabo. So uyazibuza ukuthi uzibulala kanjani umuntu ekestokisini egadiwe wangempela ngoba phela ngicabanga ukuthi kwakufanele ngabe ugadiwe lo muntu. Ezigamekweni ke nje ezinzima ke ezinye esengeke ngazibona esakabuhlungu kakhulu okwashaqisa ziwu2 engizikhumbula kahle unkanyiso ebulalo emihle unkanyiso ethenjiwe ekhaya embumgodi toilet ingane imthembile unkanyiso wambulala kabuhlungu emihle kwaba kuhlungu kakhulu. Ebese kuzoba esinye esake wa20 esiqongeni whereby ubhuti uthandana nosisi ngikhumbula ukuthi usisi unomthetho. Uyabona lapha ukuthi umuntu wesilisa umthembile uyamthanda umlethe empilweni yakho nengane yakho incane, yabo, kodwa ubhuti wagcina kwazi ukuthi abulala ingane ayimboze ngendishi angayizali na 2 years. Kwangithusa lokho kwangibuza ngazibuza ukuthi ngaba abantu besilisa imiqondo buyisebenzi kahle yini, yabo. Kodwa futhi nakhona mase uyalandela nge-background yakhe ke lo wesilisa ngoba naye wakhona endaweni uthola ukuthi ikhonto eshayisa nayo, uthola ukuthi ikhonto ethi umuntu wesifazane ekukhuleni kwakhe ebuncaneni kwakhe, yabo. Kodwa ke soyibamba la mhlambe kuniphatha kanjani inhlangano senisebenzile nabuqoqa ubufakazi benicabanga ukuthi buyasebenza enkantolo noba bungasebenza enkantolo ukubona umsolwa ededelo ngoba kuthiwa kushoda ubufakazi? Mesiya lapho nje njengoba ngikulomkhakha oba activist ngicabanga ukuthi unyaka wesi6 lo ziningi into esengizifundile kuloko ukuthi kuthiwe ubufakazi abuhlangani. Indaba isuke ibe lapha ekubhalweni noma ekuthathweni kwestatement. Uke wangifundisa komunye ke okhona emkhapheni wamaphoyisa ukuthi indaba isuke ile ikhephi. So ngisho ukuthi ke kusiphathe kabuhlungu ngoba thina sisuke sisebenzile, yabo, bese lo othatha statement asenzele phansi ngoba bayasho ukuthi kunendlela ekumele statement usibhale ngakhona. Let's go to icala likandoni. Icala likandoni libe ne-statement eziwu2. Kune statement esithathwe police station eHibhadini ne-statement esithathwe eThuthuzela. So mawuqhathanisa lezi statement eziwu2 zincane nje izinto yabo eziphambene yibolonto. So ke nezinkantolo ke kwesinye isikhathi ke ziyasenzela phansi. Lokho nje angenze ngiphika ukuthi inkantolo ziyasenzela phansi, zenzela thina, zenzela abaseshi and futhi zibasebenzisa kabuhlungu abaseshi inkantolo. Umseshi uthe sesebenzile kodwa inkantolo ifike ilichitha icala. Kusiphathe kabuhlungu ke lokho. Iziphi izindlela ezingasetshenziswa ukubuyisa mhlawumbe umuntu kubantu besilisa, ukubuyisa umuntu nje emphakathini ukuze kunqandeke lezi sihlava lesobulawa kwabantu besifazane nezingane nokuhlukumezeka kwabo? Lo mbiko benuhlanganisele uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Ake sihlabena nalike futhi sihlangabeze nezinye masibuya. Sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Akwethusi okwenzeke eShayamthetho luhlasele udlame lobulili ogwini kanti ke atshalwe enkalo zonke amaphoyisa. Umnyango wezokuthutha uthi izivimbamgwaqo zesazoqhubeka mehla yonke ziqine kakhulu ke ngezimpelasonto ezisuke zematasa okubalwa ke nemicimbi emikhulu ukuze kuzohlonishwa imithetho yemigaqo kuphele nezingozi ezingenasidingo. Lo mnyango kumanje uthi ke baningi abantu osubabophile iningi labo ke abashayela bedle amanzi amponjwana.
Umnyango wezokuthutha kulonyaka wenza okuhlukile kusukela kuqale inyanga kaOkthoba okuyinyanga yezokuthutha. Lo mnyango uqhamuke nomkhankaso othi #Nenzano Ezweni okumkhankaso kwenza ivimbamgwaqo emadolobheni ahlukene. Baningi abantu ababoshiwe koNewcastle, eThekwini, eZululand nakwezinye izifunda. Kuyona leyo mkhankaso amaphoyisa bebhekana nezinselelo zokuthi abanye abashayeli bengafuni ukufutha ukuze kubhekwe izinga lotshwala elisemzimbeni. Bamba umoya sizoxabana kazi sizoxabana mfethu kuwena lento siyenza ngokuhloniphana noma siyenza ngendlela enzima nantsoko Ezinkundleni zokuxhumana bekunenkolelo ethi ivimbamgwaqo ezenziwe emgwaqeni zigxile kakhulu kwabebalela iminyama, kodwa kuqhubeka lo mkhankaso sibonile kuvezwa kuphinde kuboshwa nabezinye inhlaka. Don't worry about that. No. Just focus on the fight. No. Last time. 100%. We're not cared about who. The person we're dealing with does not want to give us a great sample. You don't say no, you're blowing and you're sucking it in. It's telling us what I'm not sucking in, I'm blowing. There is saying. Blow. It won't make Don't a noise. stop. It won't make a noise if you're blowing. You see what he's doing? It won't make a noise if you're blowing. No, just arrest him. Let's just take blood. Arrest him, take blood. And so this one. Ungqongqoshe lo mnyango uthi lo mkhankaso abawenza kusukela ngoOkthoba uyawenza umehluko emgwaqeni njengoba izibalo zabantu asebeboshiwe zingaphezulu kwezinkulungwane ezimbili futhi isaqhubeka. Endaweni yakho uyabona ukuthi sewukhona kanani umehluko. Izinga lokuphuza lehlile kodwa ke eMaritzburg sisenayo inkinga yokuthi baningi abantu esababambayo beshayela bephuzile okuyisimo singasijabulisi kahle. Ngicabanga kufanele sikwazi ukuthi sifocus more. Kodwa kule insuku vele uchungechunge lukhona, ngabe uyahamba eMpangeni uzobafica, ngabe useMaritzburg uzobafica, ngabe useLady Smith, eThekwini ke kakhulukazi nako Renkonyeni ngenxa yokuthi khona ulwandle. Sifocus there full time. Sicabanga ukuthi ke kuhle abantu sebeyakwazi ukuqaphela ukuthi KwaZulu-Natal alifakwa libuye nesaphula umthetho. Uduma uthi imigwaqo eminye uyakuvuma ukuthi lesi sifundazwe ayikho esimeni ngenxa yemigodi nokushoda kwezimali. Uthi kodwa bayazama ukuyilungisa. Asibonga uNkulunkulu ukuthi noma ngabe sikhona isimo semvula asikho bad kakhulu njengamanje ngoDisemba. Sike sathi ukuthi ngoNovember kodwa kungcono kancane. Udaba lamapothole udaba oludala ke ngoba luyi-backlog eyolokhu iqhubekile nje as long KwaZulu-Natal uma siyibala ingadinga 255 billion uku-addressa yonke into eyi-backlog. Asinayo ke leyo mali. Siba nemali esinikezwa after appropriation esinikeza ukuthi singakhava ama-kilometers athile. Sicabanga ukuthi siyazama kodwa ngenhlanhla sesinayo imishini yokuthi siyazenzela operation siyazenzela ukuthi ama-potholes region inayo lo mshini siyakwazi ukuzivalela noma kuzothatha isikhathi ke ngoba amanye asuke seyenziwa ukuthi umgaqo wanganakela isikhathi eside ngenxa yokuhamba kwezimali kodwa i-maintenance siyayenza nemigaqo emisha siyayenza nawo ama-potholes siyawavala. Njengoba kuyisikhathi samaholidi uthi kulonyaka ziningi izimoto ezingena kulesi sifundazwe zilandela ulwandle. Uyazi ukuthi ngokujwayelekile ama-truck angenayo noma imoto ezinkulu zila ko-40,000 ezincane bese ziba ko-141,000 kukhulile obvious nje ukwazi ukuthi uma sekuDisemba nje ukuthi uma uqala uDisemba ikakhulukazi ngomhla ka-16 sabona zinyuka umthamo ofinyela ko-200,000 kuyakutshela ke lo ukuthi uma nge-hour kudlula imoto engakho umnotho weTheku uyakhula, umnotho waKwaZulu-Natal uyakhula nabantu abasuke befika bevela ngaphandle kodwa lokho kuyasisiza kakhulu ukuthi ngoba siyamonitha
sesiyazi futhi nakhona mase kuvulwa izikole kuyobe kwenzeka into engakanani kodwa kuyasijabulisa ukuthi okwamanje uma sikhuluma nominister kwiMinMac kuyasivezela ukuthi sesifundazwe eseyincane ingozi. Umnyango uthi ivimba mgwaqo sekuzoba yinto yansuku zonke kuze kuba abantu bahlonipha imithetho yomgwaqo. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Iqembu le-ACDP lithi-ke kubuyise ukwethemba kwalo ukusebenza kwezomthetho kuleli ngokuthi-ke kugwetshwe abasolwa ngokubulala ikhansela laleli qembu kumasipala uMhlathuze uJohn Miyaka. Umongameli waleli qembu uKenneth Meshwe uthi bajabule kakhulu ngesigwebo siqinisekisile-ke ukuthi iyasebenza ingalo yomthetho eNingizimu Afrika. Umholi weqembu le-ACDP uKenneth Meshwe uthi uyasamukela isigwebo esinikezwe-ke abasolwa ngokubulala ikhansela leqembu kumasipala uMhlathuze uJohn Miyaka. uMiyaka wabulawa ngonyaka 2023 esekhaya lakhe eNseleni eShumayela esontweni phambi kwabazalwane. Kadolwa manje sengolezane igwebo likajele iminyaka eyishumi ngecala lokuthola nesibhamu nezinyanga eziyi-18 bebhadla ejele abasolwa ababili okungu-Eugene Khumalo kanye noSandile Mabuyakhulu. Owesifazane noNhlanhla Luthuli ongasekho uyena-ke wakha itulo lokubulala uJohn Miyaka wayengasafuni ukuphuma endlini ayimdayisele yona. Kwathenga izinkabi ezintathu ngokulekelelwa-ke uSipho Nxumalo bese ephendwa kufakazi wombuso kuleli cala. Inkabi yesithathu uYandiswa Mcineka wadutshulwa washona uphiko lwe-NIU. uMeshu uyachaza. That has restored my confidence in South Africa's judicial system. That has restored my confidence that the investigators did an excellent job, managed to arrest the culprits, and the court also did not release them. They did not talk about insufficient information, but they found them guilty and they have been sentenced life in prison. And I wish that that life would be life and not just 20 years or 25 years, but that life sentence would be life that they would die in prison. Even though people can say, but Christians, you must forgive. No, we are Christians who believe that sentences must be harsh for those who don't respect the lives of others, those who kill others. They also, I wish there was a death penalty, that they also would be sentenced to death because they killed somebody to death. So I don't agree with people who say, no, if somebody has killed another, let them go free. They can serve life in prison. Because life in South Africa is not life. Because after 20 years, they release them. Some of them after 16 years, they release them when they've taken the life of an individual. So I'm happy that they've been found guilty and sentenced for life in prison. I celebrate. And as you heard me in the meeting, I said, guys, we need to thank God that that has happened. Umholi weqembu le-ACDP KwaZulu-Natal uthi lesi sigwebo sizopholisa amanxeba omndeni wakaMiyaka. Siyakuthokozela futhi kuMiyaka nefamily yonke yakwaMiyaka ukuthi uNkulunkulu efike la aveza khona obala ukuthi obani ababulala uMiyaka. Ebesikhulekela lokho all along ngakho kuyifamily yakhe sithi uNkulunkulu ayiphe umusa yenze iphole enhlizweni fethu uMiyaka osengwelezane nabanye abafowethu bakwaMiyaka uNkulunkulu benze bephole sikanye njalo nabo nasemkhulekweni nasekwenzeni kwezinto. Lo mndeni uchaze amagala amahle obusawalindele kuyilunga lawo njengoba uchaze ukuthi ubesenesikhashana esincane nje engenile kuhulumeni. Noku umuntu obesehlale 19 years engasebenzi kodwa kutheme kuvela ithuba lokuthi aqokwe njengekhansela eMhlathuze leminyakana emibili akayibambile. Umehluko siubonile empilweni yakhe njengoba nawo umuzi lo akawufele ube sezama khona ukuthi abe nendawo akayibiza ngokuthi eyakhe kanti iscam ubengazi nokho ihambile yona imali kwamuzi loyo into ekungacaci ukuthi uzobuyela kanjani emndenini ngoba kuyavela ukuthi lo muzi kahle kahle ubungadayisi bekufuneka imali. Okwesibili uNonhlanhla lo obethu uyawudayisa umuzi akusiwona owakhe bekuwumuzi awugadile wakubo. uMiyaka uinvestile lapha yana wafaka imali
wafensa wafaka amagate waqala wa-extender yilapho kwekubonakale khona ukuthi lo muntu userious ngalento kufanele abulawe ebulawa ngayo imali yakhe ngoba siyezwa ukuthi intombazane iyakhona ukukhokha u10,000 kulo 15,000 inkabe babevumelene ngawo u5,000 wayebalance ayikwazanga ukukhokha ngoba yayisilahlekile yagcina le mali lena inkabi lezi sayifuna ukubulala yona lo uSipho Nxumalo lo phenduka state witness wagcina kukhokhe yena le mali so sibhlungu kakhulu. Ake sihlabena nalike futhi sihlangabeze nezinye masibuya. Sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Akwethusi okwenzeke eShayamthetho luhlasele udlame lobulili ogwini kanti ke atshalwe enkalo zonke amaphoyisa. Kuleli qophelo ke singene sijule ngosini zemidlalo. Loyo owayengumqeqeshi weBlack Leopard uDelin Kerr usephumele obala wathi angashiya phansi konke akwenzayo uma nje engathola ithuba lokuqeqesha iKaizer Chiefs nakholwa ukuthi ke angayiwinisa isicoco seBetway Premiership. Lo mqeqeshi oneminyaka engama-50 kanye nesishiyagalombili odabuka ke eNgilandi wadlala isikhathi eside ke kusukela ngeminyaka yawo 1980 kwaze kwaba unyaka u2003 edlalela ke amaqembu afana neArcadia Shepherds, iLeeds United kanye neReading namanye ke nje amaningi. Waqala ke ukuqeqesha eVietnam kwiHaiphong wadlulela ke kwiSimba yaseTanzania neGoma High yaselapha ya eKenya. Eningizimu Afrika useke wacija iBlack Leopard, iBoroka FC kanjalo ke neMoroka Swallows kanye neMarumo Gallants namanye. eVietnam wadla isicoco seNational Cup, eKenya wanqoba izicoco ezimbili zeligi nezimbili zomkhumula jezi. Eningizimu Afrika wathatha iNedbank Cup neTTM waphinde ke futhi wafinyelela komkhumula jezi noma ke kowandulela owamanqamu weCAF Champions Cup neMarumo Gallants. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile